Mphathi wecala lami. Akumina ngambulala namanje ngisasho. Isikhathi sesisiningi ngihleli kule ndawo kepha namhlanje ngifuna ukuhlanza iqiniso. Abomndeni bakhona onawo. Akumina engambulala ningixolela akumina. Ngiyaxolisa ngokunizwisa ubuhlungu bokuvuma icala kepha namhlanje ngikhetha ukuliphika icala. Ngangikhona mhla ifayo kodwa kumina engambulala. Ngisacela nibuze ingane yadadewabo kophi iyona eyaziyo elazi lonke iqiniso. Kathi ukuboshwa kwayo kuzovela izinto eziningi ithemba izinto zomndeni lezo kumina angazi lutho nawe yazi ezomndeni azingene. Ukukhuluma kwami iqiniso ingoba bangithembisa izulu nomhlaba kwanelwa nelizulu engigcine ngalibonanga nomhlaba ngigcine ngawubonanga ngoba ivalelekile la. Akumina engambulala. Akumina engambulala. Nina phela ningalibali ukuthi imali iyakwazi ukuvala umlomo kanjalo nakumuntu wesifazane imali iyakwazi ukuvula imilenze. Akumina, akumina, akumina engambulala. Namhlanje ngizohlanza iqiniso ngoba ngifuna ukukhululeka ngaphakathi kwenhliziyo yami. Namhlanje ngifuna ukuhlanza iqiniso. Umufi ngangikhona mhla ifayo kodwa owambulala. Namanje ngisasho akumina engambulala. Themba nomndeni ukhona njenganamhlanje. Mphathi wecala lami. Akumina engambulala.